Maka vele kwenzakalani indaba uzonda kasino Ali? Oh buzelani. Buzela lento ovatati ngiyenzile mina. Kodwa yazi uAli le nto ayenzile bekasiyona inhloso. Oh, kodwa yabona usikhonde off ngalwakhe. Lwakhe uyathakatha. Oh, Yini mina into yasixabanisa ngoba mina nanje saseright mengikhumbula kahle. Phela uAli umuntu wayeclose kunami because phela mina ngashonela ubaba wena ngase ngibiza usubona bangcono wahamba usini. Tasamkia kuseli iphutha kandile. Wena uzange kumina after le nto sokushona baba kwathi nje kuphela ngidinga space qha. Ukuthi ngidinga space kodwa but bafanele bekhona njengomngane wami ngoba ngidinga nje. Sathi mina ngabona usuzange uAli. Ngabona shuthi indlela ususeduze yakho le. Nami kumele ngenze nje sami. Kwathi udinga space bese ngakushaya space. Manje siyakhombela kodwa kama ngasuyaxoxa usuzange uAli. Okay, ngiyayizwa lento eshayo kodwa futhi ngitshela. Khohlwa ukuthi uAliya uthotha ukuthi uAliya uthukile. Khohlwa ukuthi uAliya uthukile. Khohlwa ukuthi uAliya uthukile. Khohlwa ukuthi uAliya uthukile. Khohlwa ukuthi uAliya uthukile. Bathaphiso. Mangasuvu manje ungakhumbula bani? Ukufa. Ukhuluma ngani? Cha nje ngiyabuza nje ukuthi ungakhumbula ubani? Hayibo, ngicanga mina leyo nto ngokufa. Hayi cha nami nje bengiyibuza ukuthi mangase ngive ngakhumbula ubani ngoba phela la emhlabeni ayakho umuntu ngithanda ngaphandle kwamani baba. Hayibo kanti nani yabo yini abangani? Hayibo Aliya kangifuni osamke uyangizonda abantu ngina nabo nje ube nabo ngithisile. Hayi vele nje uright lokho kuba nabangani abaningi bazolana bekubambela isicebo nje. Kodwa ngisazokhuluma naAliya ngaleyo. Hayi kodwa vele ngiyibhile vele izinto eziningi kumele ngizonde ngazo nje. Izinto ezinjani lezo? Sabe sokama ngizo understand but so understand lezi. Bakuhlale wazi ukuthi zonke izinto ezenzayo zamuvikela mina ngithathile. Hayibo mina ngiyakwazi nje ukuyivikela mina kuphela nje kumele uyichoose ukuthi uzokwazi ukuyivikela. Hayi kunzima phela wena umuntu omthanda ukuvikela. Hayi mina ngazi ukuthi uthini. Sabe savele kwamanye izinto late. Bye. Baba usengitholile. Hayi wena nentombi wayigama lakhe. Igama lawo angisele njaliso Hayi mina sengizokhula ngokubona. angiyokutshengisa. Yaphi leyo ndlela kuthela. Oh, tabisela njani? Oh, la iyaphi leyo ndlela emfundeni ngalesikhathi? Ya ungitshela na ngikhabe njalo manje. Kodwa ngagcaba mina nekhasi ngam kwaphelela. Bambezela ikhamba kuyotsho kodwa uzungame sabafana. That's so cute. Masisi. I hope you this morning is hala ndio singishaya. Sengimtholile ukalule. Uma nimsamdenge ephila. Ithanda amawele ubadekhaya. Bodlim phuma kana. Ayikhuleka mngani njengoba nje ngithinta isandla nawe uzothi understand ukuthi ngiqonda ukuthini ukuthi ngilande nje. Ngisamnya
Yini lento ethumela? Ngokukhulu ukuthoba manje ngizazinto lapho ngicela yona. Kuyisa, usangazi. Right. Ngubani wena? Akubaleki lokho kwamanje phasi sibaleke. Asambe. Anele. Akiyanishiye ikhonzelo baba. Ngiphethe kusuzele ukuthi Anele lahlekile. But nami ngisafuna ukuqala ngimawakho. Simbuye ukwenzakalani ngani. Lokhu Anele lahleke kanjani? Nami nje mfethu ufike lapha ekhaya ekhaya lapha nawe senze njani. Papa ngisamhlekela. Papa lamhlanje uzokwazi ukukhuluma. Ngamele somthela. Kathi mina lapha ngisafuna ngimawakho. Nami ngisafonela umelo. Awuthi ngikhulume no-Angesha ngimthephe kuphela. Mfethu Anele lahlekile manje sizokhuluma noma wakhe. Ukhabisisa anginapha. Uyephi? Yasazi nathi. Nabantu benu abayiqala ikhazi qale nje unyaka omusha manje sebeyadura. Nathi mase kumele sibe stress ngayo. Hayi mina nasikhazi mina ngiyona into zami la phela bafethu ngeke. Ya phethe nangu ukuthabisa iqhamuka. Thiwe. Thiba nabafethu. Nami long story mfethu. Long story, make it short phela futhi. Hey mfethu mina bathi mama ngicela ukuthi bamgcine kuthande xesha kababa wakhe. Hayi phela la Anele mfethu sengayihambela indlela zakhe usemdala manje. Kodwa bathi ugcine bonakala ehamba noSampiyeni Ali. Ngayisho le ndaba sebehamba ngamapholo uSamke no-Ali sebemfakile. Ngithwela kathombe amayami ngamapholo. Kakhulu. Angesenze njani kodwa lento ngiyayisola ukuthi yona. Kodwa mina ngithi asiphenyele thina ukuthi sibone ukuthi kwenzakalani. Kodwa mfethu ungesuke ngiyintombane. Bekuyiyona ebafake nomkhuba senze njani. Wena mose uJoshua ujaha indaba ngamapholo wazi kwenzani siyasho ukuthi ubonakala noSampiyeni. Ibona nje abahamba ngamapholo. Yamaphola ingeni ndawo. Kwathiwa phela lapha meeting events engekho nalo ukukhulunywa ngayo. Kwathiwa shot service indaba ngamapholo. Manje wafika wasiza futhi bentameni imizo besale. Awukasho. Samke bethu. Mama kodwa nisithathu sisanje la. Manje yona Samke senifaka u-Anele kulo mkhuba wamapholo. Oh manje nonke nizalathi ngizophinda ngisicefesele. Nangu Mfethu uphu Ali yapho kumele kube khona esixoxa eserious. Ayibonga no-Ali intombi yakho wamuza mina ngimbekela kumina. kodwa phela sithi into esizela phela sobuzo ukuthi usho Manje Samke u-Anele kuthiwa ulahlekile kuthiwa agcinakala ihamba nawe no-Anele. Manje ane umngane wami manje ngeke ngenze ukuthi siyabuza Uyazi no-Ali njengoba ngekho mhlawumbe bamfihlile lapha kwabafana bamapholo. Ngizothula. yazi ngizisela intambo lokho engisangalele kuba ngiyazi ukuthi ngizindele abathanda bafana. Awushuthi iqiniso. Asifale khulu alingakangaka. Ubona-ke manje bhuti nanku umuthi wakho ozokwenza ukuthi ubuyele emandleni akho ukwazi ukululama kahle. Yazi kodwa ubhuti sesimoshela iy'mpelo zethu manje. Inyathelo emsileni. Kodwa nawe bhuti ngakutshela ngathi ngikhiphe le muntu ekufuzeni buka manje simoshela iy'nhlelo zethu. Akukho lula kanjalo ngoba lo mkhancalo wakwethu.
Hhayi kodwa kumele bhuti simkhuphe empilweni yethu. Yabona manje senyathela inyoka emsileni. Okuhle nje ukuthi simsusile u-Anele samthumela kwabakubo. Into impela leyo bhuti. Yabona manje kumele ngibuyele emandleni ami. Kumele nje ngithole uSamkeli no-Aline. Impela bhuti kumele kuphuthume. Lena ozoba isibonelo kulaba abasithatha kancane. Hhayi kumele kusheshe bhuti. Samele ngizame ukufinyelela kule nhlwabuse umfowethu. Mhlampe ngahle simshintshe umqondo. Hhayi kodwa bhuti bhuti. Ukwanda usethathelele yona isinqumo. Kumele simnyeke nje aqhubeke nempilo yakhe. Hayi bo, Alina. Yazi vele kasizakile nawe buke busuke nesikhathi. Emini ngabe kuzona ukuthi wangishiyela ngephefule kwaphela nokhathi ngilaqala. Yazi ngidobhe ukuthi umthakathi omkhulu mina lapha ngoba ngokumsuthula ungasafuni manje ubanike lo. Yo, ngithanda ukuxoxana naye. Impilo zethu sengcupheni. Uphi u-Anele ngoba uhambe uyolanda u-Anele? U-Anele asikwazanga ukuya. Hayi bo, ungangitsheli ufile. Mama lesi sitshela abazali ngethele. Isikwasho abazali, manje abazali sizoze sofa. Kodwa mina ngizokwazi ukufikela u-Anele ngoba ngiyazi usunakephi. Hayi, shothi-ke kumele ngihambe nawe-ke mina. Masuyobheka u-Anele ngoba phela lo bhodli kwakhona ngimfuna naye kakhulu. Uba manje ubhodle. Long story. Ubhodle ngavuye nalo bulala u-Anele. Ya. Ubhodle ubhuti wami. Efasiyenze ukuthi wazi ukuthi umbheke u-Anele. Ngiyathemba ukuthi ungayithemba. Kodwa u-Anele umuntu esimisana ubhodle ngoba u-Anele simthethela khaya singakufunani. Nawe u-Anele yakhulu usengcupheni usayilaphaya. Kubalulekile manje ukuthi ngiyafanele ivikele. Sinamandla vele manje. Sesingakwazi usimnana. Ubhodle impatho wayeplana le mpilo sesimawele. So sesifazile wona amawele nami ngizamukela ubhodle. Ngizozama ukuthi ashintshe ingqondo yakhe. Nina nje ngabandlanini ningayithi vu indaba ka-Anele nansi sesimthola. Kodwa funa izinto ezingisafaje ngokuqala abantu abathi manje kumele siyidala. Le nto kufanele ngifile phansi kwesikwabo. Sizwana. Anele. Hayi bo.